Sanibona bafethu uVanele, solo ngiyaqala ukubona into ekanje. Ngiyaqala ukubona into kanje. Ngishaya nje le video isikhathi ubani u12 o'clock isebusuku. Oh, ngingasho ukuthi isekuseni. Njengoba ngishaya le video nje bafethu, kusathanda kuphuma indaba, kuphuma umbiko ke labafethu kuthiwa iMorocco have been crowned as the new champions of iAFCON. Yabo, they have been crowned as the new champions of iAFCON. Remember ke there was a final eyayidlaliwe between iSenegal versus iMorocco. Kwenzeka isimanga ke into esasiqala ukuyibona abadlali beSenegal bephuma egrounding because there were decisions ayethathwa ureferee ayengekho right. Yabo, ayifavor iMorocco. Kodwa ke babuyela abadlali bakwazi bayiwine igame beyishaya iMorocco. Yabo iMorocco yaphuma kanjalo ke iSenegal yaba ama champions. But ke kwahanjwa kwayiwe enkantolo. iMorocco yahambisa iappeal yokuthi engekho right lento eyenziwe iSenegal. Njoba nje engekho right kumele bafayinwe kwenziwe izinto. Nako ke kwafanywa abadlali beSenegal, kwaphinde futhi kwafanywa nocoach wayeSenegal, bafanywa futhi nabanye abadlali beMorocco. Seyisishiwe kanjalo indaba, sithe sesibuya nje 2 weeks ago if I'm not mistaken or a week ago kuphume indaba kuthiwa iMorocco iphinde yayibuyisa futhi le ndaba le yayiyise enkantolo. Kwathiwa nje cha, akulandelwe umthetho. iCAF ke namhlanje ikhiphile istatement, yabo, ngokulandelwa komthetho kuthiwa the CAF Appeal Board decided that the application of the Article 84 of the regulations of the CAF Africa Cup of Nations, AFCON, the Senegal national team is declared to have forfeited the final match of the Total Energies CAF African Cup of Nations. Yabo, in Morocco, the match with the results of the match being recorded 3-0 in favor of the Federation Royale Marocaine de Football. Yabo, ukuyiMorocco ke thiwa imatch iforfeitiwe njengoba abadlali baphuma bonke egroundini. Imatch iforfeitiwe, bayinikeza bayinikeza iMorocco ngokuthi bawine ngo3-0. Yabo, indaba engakaze ngayizizwa lezi before. Bengiqala ukubona into kanje bafethu, angazi ke iprocedure izokwenziwa kanjani. Ingabe indebe izothathwa ibuyiswe le Morocco, but ke mina ngokwami the champions were Senegal. The champions were Senegal. Ukuthi indebe uyiwine behind the scenes, it doesn't have that taste. Yabo, it doesn't have that taste because you didn't actually win the game. You didn't actually win the game. You lost the game fair and square.